Incwadi yesibili kaPawulu kwabaseThesalonika. Kungakapheli isikhathi esingakanani uPawulu ebhalile incwadi yokuqala kwabaseThesalonika, wathola umbiko ngamaKristu akhona othi izinkinga akhulume ngazo encwadini yakhe aziqhubekanga nje, kodwa kunalokho sezidlondlobele. Ukushushiswa kuye ngokwenyukela namaKristu aseThesalonika adidekile futhi asenokwesaba ngokubuya kukaJesu. Manje uPawulu uthumela le ncwadi emfushane ehlelwe ukuba nezingxenye ezintathu ezikhuluma ngezinkinga ezintathu ebandleni. Kuqala uPawulu ubanika ithemba nakuba ukushushiswa kwabo kuqhubeka, ubese letha incazelo ngosuku lokubuya kwenkosi. Bese ekugcineni unikeza inselele ethize kwabangenzi lutho, abantu ababenqaba ukusebenza imisebenzi ejwayelekile. Ekugcineni kwalezi zingxenye kunomkhuleko wokuvala umfushane. uPawulu uvula ngomkhuleko wokubonga abaseThesalonika ngokuqhubeka ukwethembeka nokuthanda, ngokukhethekile nokukhuthazela kwabo. Ufundile ukuthi ubuGreki nobuRoma babo, mhlawumbe namaJuda nomakhelwane bakuqinisile ukushushiswa kwalamaKristu. Yidlanzana lenkolo elibhekene nobudlova bencindezi uPawulu akhathazekile ukuthi bangalahli ithemba kuJesu uma ubunzima buqhubeka. uPawulu yabakhumbuza njengoba enzile encwadini yokuqala ukuthi bayahlupheka ngenxa yokuhlobana noJesu, indlela yokubandakanyeka embusweni kaNkulunkulu. uJesu wayegcotshiwe njengenkosi ngokuhlupheka kwakhe esiphambanweni. Manje abalandeli bakhe bazokhombisa ukunqoba phezu komhlaba ngokulingisa uJesu ngokuthula, ngokubekezela nokukhuthazela. uPawulu yabakhumbuza futhi ukuthi lokhu angeke kume phakade. Uma uJesu ebuya, uzoletha ubulungiswa bakhe phezu kwabacindezeli babo nabachithe igazi elingenacala. Ngokukhethekileyo, uthi ukujeziswa kwabo ukususwa phambi kobuso benkosi naphambi kwenkazimulo yamandla akhe. uPawulu akaqageli ikusasa lalabo abanqaba uJesu lapha, ngaphandle kokuthi abafunanga lutho lihlangene noJesu empilweni yabo yonke, kodwa ekugcineni bathola lokho ababekufuna, ukungabi nabudlelwane nomdali, inkosi yabo. NgokukaPawulu, lokhu kuyisigemegeme sokugcina, ukukhetha ukwahlukana noJesu, ongumnyombo wokuphila nothando, ukusingatha ukwenza kwakhe umuntu. Uvala lo mcabango ngokukhuleka ukuthi uNkulunkulu asebenzise ukuhlupheka kwabo ukuletha ukwakhiwa kwesiqu sabo nenguquko yangaphakathi, ukuze ukuphila kwabo kuzoletha udumo egameni likaJesu. uPawulu uyaqhubeka ukhuluma ngezinto ezithile ezihlobene nokubuya kukaJesu nosuku lwenkosi. Othile emphakathini webandla laseThesalonika ubekade efafaza ulwazi olungelona iqiniso egameni likaPawulu, ethi ukwahlulela kokugcina kukaNkulunkulu phezu kobubi kwabantu usuku lwenkosi luphezu kwabo selifikile. Futhi laba bantu babeqagela nezinsuku ngokuphela kwezinto zonke besabisa amanye amaKristu. Nawe ungabona ukuthi kungani. Ngenxa yalokhu kushushiswa okunzima babe sengozini kuleyo nesimangalo sokuthi uJesu sebuyile njengesele ebusuku, bashiwe ngemuva. Mhlawumbe abaseThesalonika ubalahlele enhluphekweni yabo. Lolu uhlobo lwenkulumo lwamcasula kakhulu uPawulu, kungukuphambanisa isifundiso sakhe. Ukubuya kukaJesu akumele kulethe ukwesaba, kodwa kunalokho ithemba nokuzethemba. uPawulu uyabakhumbuza ngezinto zonke abafundise zona ngoJesu ngenkathi esedolobheni. Usebeka ngokufinqiwe lapha. Empeleni kufushane kakhulu. Le ndima inezindida nezinkinga eziningi zencazelo. Kodwa okucacile kahle ushindikimbe yaziwayo kakhulu kumprofethi uIsaya noDaniel ukuthi umbuso walomhlaba uzoqhubeka nokukhiqiza ababusi abahlubuka uNkulunkulu njengoNebukadnesari noma inkosi yasenyakatho benze mandulo. Laba abaholi baziphakamise bona, bazibeka egunyeni laphezulu. NgokukaPawulu, lamakhosi nabaprofeti basendulo basinika isithombe futhi bakhiphe ethina ayibonile igcwaliseke esikhathini sakhe kubabusi bamaRoma, uCaligula noNero, futhi ukulindela ukuthi kwenzeke futhi. Lowo mlando uzohlangana nombuso ngumhlubuko ombethe amandla obubi, umuntu ozodala udlame nesidlove emhlabeni kaNkulunkulu, kodwa hayi kuze kube phakade. Uma uJesu ebuya, uzobhekana nomhlubuki nombhebhethekisi wobubi bese khulula abantu bakhe. Iphuzu likaPawulu lapha akukhona ukunikeza abafundi bakamuva amandla okuqagela isambulo. Okunalokho ududuza amaThesalonika. Ubuyekeza isifundiso sikaJesu encwadini ngokaMark isahluko se-13, othe izehlakalo eziholele ekubuyeni kukaJesu zoba sobala nasesidlangalaleni, ngakho abadingi ukuba besabe noma bakhathazeke ukuthi bashiyiwe emuva. Okunalokho, dingeka bahlale bethembekile uJesu azabuye ukubakhulula. Manje emkhulekweni wakhe wokuphothula, unxusa uJesu noBaba ukuba aduduze futhi aqinise amaThesalonika ukuba ahlale ethembekile endleleni kaJesu, okuletha uPawulu esihlokweni sokugcina. Siyinselelo kulabo abahlezi bengenzi lutho, okungasho ubuvila nje. Lokhu kuqondiswe kubantu ababengenamsebenzi futhi benqaba ukusebenza ukuzondla bona, okwaholela enxushunxushwini empilweni yabo. Empeleni uPawulu wayekhulumile ngalenkinga encwadini yakhe yokuqala, kodwa kubukeka sengathi kubhebhethekile. Manje asinasiqiniseko sokuthi kungani abanye abantu kuleli ibandla babenqaba ukusebenza.
Kunokwenzeka ukuthi le nkinga ixhumene neyasekuqaleni. Mhlawumbe abanye abantu bacabanga ukuthi uJesu uzobuya masinya, base beshiya imisebenzi yabo, baphuma empilweni ejwayelekile. Kodwa kubukeka sengathi uPawulu ukhuluma ngenkinga ehlobene nomkhuba esikweni lamaRoma obizwa ngokuthi uxhaso. Abantu abampofu ababehlala edolobheni babe amakhasimende abantu abafana nabasizi kubantu abacebile. Ngezikhathi ezithile babephila ngomusa wabo, kodwa kuningi okwakunamathiliswe kulobu budlelwano. Lokhu kwesinye isikhathi kubala uxhaso kumakhasimende ezintweni zokungcola, singasabali imali engenayo engalindelekile. Manje kubukeka sengathi uPawulu aqondise kukho uma ngabe ethi abanye phakathi kwenu bahamba ngokungafanele, bengasebenzi lutho kepha benza okuyize nje. uPawulu bakhumbuza isibonelo abayiso ngenkathi esenabo. Akacelanga imali yabo, wasebenza umsebenzi ojwayelekile ukuze azinakekele futhi wakhonza abaseThesalonika mahhala. Uthi lona umqondo. Umlandeli kaJesu ufanele ukulingisa ukuzinikela ngothando likaJesu ngokusebenza kanzima, ukuze akwazi ukuzinakekela, ukuze impilo yakhe ibe yinzuzo kwabanye. Uphetha ngomkhuleko wokugcina ukuthi phakathi kwakho konke lokhu kudideka nokuhlupheka, uNkulunkulu uzobapha ukuthula ngeNkosi uJesu Mesiya. Le ncwadi emfushane kwabaseThesalonika isisiza ukuba sibone ukuthi amaKristu akuqala akholwe ekubuyeni kukaJesu nethemba lesijeziso sokugcina ukuthi asimiselwanga ukwakha ukungabaza ngesambulo sezinkathi. Okunalokho, lokhu kukholwa kwaletha ithemba futhi kwakhuthaza ukuthembeka nokuzinikela kuJesu, ikakhulukazi kumaKristu ayeshushiswa ebhekene nobudlova kwabamelene naye. Manje ezizukulwaneni ezilandelayo zamaKristu, noma ngabe badlula phansi kokushushiswa noma cha, le ncwadi sikhumbuza ukuthi lokho othemba kukho kwakha lokho okuphilelayo. Ilokho incwadi yesibili kwabaseThesalonika emayelana nakho.